ULebohang Ramafalo ungumfundi waseWits odabuka eLimpopo kanti uneminyaka engama-24. Wazalwa eyingane engenakho ukukhubazeka, kodwa kuthe eseneminyaka eyi-16 impilo yakhe yaguquka. I wasn't born blind. It came at the age of 16. That was back in 2015. They can't really trace what's the problem, but I was diagnosed with bacterial meningitis. Lokhu kwamphoqa ukuba aguqule indlela yokuphila. Manje usebenzisa inja ayibiza ngoBetty emsizayo ukuzenzela izinto. Betty's a guide dog, and that's her job. She takes me to classes, and actually she takes me everywhere around campus. She was trained from a puppy to be around people. UBetty lo wazi yonke into ethinta uLebohang kusukela esikhathini sokuvuka aye egumbini lokufunda, amlinde aze aqede ukufunda, kuya esikhathini sokulala. ULebohang uthi ubudlelwane bakhe noBetty sebujule kakhulu. When I have to move around, she's a guide dog. But outside of that, Betty's my baby girl. Betty's my best friend. Uyachaza ke ukuthi ukuze umuntu ongaboni emehlweni ahlinzekwe ngenja, kuqale kubhekwe uhlobo lomuntu ayilona, bese ke ethola inja efuze yena ngokomoya. They get your character and they compare it with a dog. And then they do call you back if they think they have a match. Then you go for training. Kodwa ke uthi kwabanye abantu kusenzima ukuqonda impilo yabantu abanokukhubazeka abaholwa yizinja. I still come across the fact that when I walk in public, people scream. Sometimes I get insulted that I don't have to brag that I have a pet. They also have pets at home. Isikhungo esibhekele abanokukhubazeka eWits sithi zisezingeni eliphezulu izinhlelo zaso zokunakekela abanokukhubazeka. With Lebo, there's certain technologies that we use, like screen readers, that allow her to use a computer, to browse the internet, to access her learning materials, as well as to do tests and exams. Kuthe ngokuphakama kwelanga kwacaca ke ukuthi uBetty lo usekhathele ukwehlenyuka, okuyinto ke angayijwayele. Kodwa ukwazile ukubekezela saze saqeda ukuxoxisana noLebohang. Ezindabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163, nginguSilindokuhle Gumede, ngibika ngiseGoli.